Eskom isimemezele ukuthi uhlelo lokucishakonga ugesi luzonyukela esigabeni sesine. Lesigaba siqale ngehora leshumi nomuvo ekuseni kanti sizoze siyophela phakathi kwamabili namhlanje. Le nkampani ehlinzeka ngogesi ezweni ithi lokhu kwenziwa isiteleka esiqhubekayo manje ke iphoqekile ukuba ithathe lesi sinyathelo ukonga ugesi obekelwe ethala. Kanti kusasa nangesonto isigaba sesine sokucishakonga ugesi soqala ngehora lesihlanu ntambama size siyonqamuka phakathi namabili. Load shedding will regretfully be implemented to stage 4 from 11 a.m. until midnight. That's from 11 o'clock until midnight. On Saturday and Sunday, stage 4 load shedding will be implemented from 5 in the morning until midnight. It is necessary to bolster the emergency generation reserves, to react to unforeseen circumstances, as well as to replenish the reserves to prepare for the week ahead.